Ngalomzuzu, welcome to Duaza Brothers, another episode of Betrayal mntanami. Ngishaya emva kwendlebe wangona. Kamla mafethu ngovusi mavusana aka Mavuthela kanti ke abanye bangibiza ngo Dr V. And niyazi ke bafethu mihla namalanga angihambi ngedwa ngifethu ubafo. Hey bafo. Sanidumela lapho abusheni kuye more molo sanibonani yini ngishiyayo Abushengi. angishilo abusheni Bashengi. hayi lutho bashenge hayi lutho awukho bashenge Goeie more. goeiemôre ngumshilo Hello. good afternoon bonjour Bonjour. France is French it's French Goeie more. Hayi bafowethu kwesinidumele sinibingelele sinamukele ku Duaza Brothers singodokotela bothani Dr V no Dr M sidokotela inhliziyo sidokotela ingqondo bathi singama psychologists siphinde sibe ama therapists yikho konke nje bafowethu lapha emakhaya besicela bafowethu ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe ningakhohlwa ukulike ukushare ipage utshele nabangazi ukuthi hey Duaza Brothers isingapha and izeke nohlelo olushasha abathi Betrayal. Wangona. ngoba niyabetrayana. Wangona. Emhlabeni mfethu kuyabetrayana. Angazi mayiphathi yempilo yini. Iyayivela ifake ku script sempilo. Ngicabanga ukuthi vele into ekhona. Ikhona ku script ukuthi vele betrayal. Lalela umuntu akushintshela la siphongweni. Uvela ubone ukuthi hayibo. Njani manje? Ngoba nathi sithaka sa betray. Ngiyalapho. Nathi sibuya khona. Lethe senza abafethu asisusela ngekhanda. Asisela kodwa sibene ukuthi no man. Yazi kunabantu abahlukumezekayo. Lento siyibuka kithi kuba nasahlukumezeka sa betraywa. Uyangise sengithini. Abantu sasibathembile. Sasibathembile. Sithi hayi no laba hayi. Bathi abantu ayawo. So uma umuntu uyekufuna ukubhodla uyabona so sivula iplatform ukuthi awuzobhodla mfethu usho ukuthi mhlawumbe ubhodle kuye straight lo muntu lo obetrayile ngoba nathi nje lo wasibetray sazombiza la uyeza naye uyabona simbuza ukuthi wawusibetray nani yini yakwenza ukuthi ubetray letho sayiqala kahle indawo yes umnandi sayibona ifuture sonke wasibetray ekabhlungu even nje sesiyenza lento edili le sesiyenza wasibetray lapho wasinika ungeyikho inkunzi yombetray ikhona yombetray wasibetray hayi inkunzi leya so sithazivula iplatform bafethu sizwe nabanye because akusithi kuphela abantu ababetray baningi abantu emhlabeni abama victim wabangani babo wabantu kade bethi bayabathemba umuntu ade ngithi hey lona uanti wami lona ugogo wami hey lona umzala hey lona umngani wami mfethu ngiyamthemba not knowing ukuthi nguye ngqo thiwa ke isitha name ayikho kude ila eduze right in front of you ayikho kude lo muntu obamba impilo yakho wenze ini mawufila ngathi hey man kunomuntu ongibambela izinto la akekho kude ula olole kude akakwazi ukwenza lo la uyakwazi and uyabona ukuthi kuyingozi khona lo uyakhona uyingozi usomdanger so inkinga isitha sakho sila always umuntu ozokubetray ula duze kwakho lana bafethu sihamba nosisaba u2 oyi1 ke ugile omunye babetrayana ngendlela ababetrayana ngayo sesitshelile istory sizombiza usisi azishigama uthi ubani azisho ukuthi kwenzakalani ubani umngani wakhe kwenzakalani yonke leyo nto leyo asichazele sizwe ukuthi okay and naye uyimisela usike nje manje ngoba ezobhodla njoba ezokhuluma ufuna ukuthi kwenzakaleni ufuna uxolo noma ufuna nje ukubhodla kuphela asazi sicela usondele Nkosi yami siswami zathi uzaqoka kahle yazichanje impela nje uyishayile pheze nesikhwama sengo yini ingwe noma izebra Izebra. Inamabala engwe kodwa ngena ngamabala nda alright Ngiyaphila njani? yeah sikhona sicela nje sisifama usazise igama nanokuthi nje before sazise sicale ngokubonga ukuthi usibhalele nokuthi usithembe ukuthi le ndaba yakho ungakhona ukuyibhodla kuthina sikwazi nathi mhlawumbe ukufaka isandla la sifake khona sivikele la sivikela khona ukuthi phela ngigciniseni kwebhana nani ngoba sazi uzobhodla ngani la so my sister igama lami mina nguvusi Manqele ngiye Duaza Brothers so engabe ngisasho ukuthi ngibuya ku Duaza Brothers yes yimi umphathi wehlelo yimi uhlelo yimi ngqo uhlelo angiqashiwe uyake ngitsini Yebo ngeke. Kodwa ngikho lapho yeah umusa lona Dr M
unawo amagama anawo nje abalekile ayasizana kakhulu empilweni onendlebe uyawathatha ongenayo indlebe akawathathi because usuke ngakuphoqa ukuthi uyithathe into ayishoyo but usuke ekutshela ukuthi 1 2 3 4 5 naye usuke ngasho futhi 100% into ayishoyo kodwa usuke ekutshela so ukuwena ukuthi mase use toilet usowedwa endlini iprocessa kanjalo lento uqeda ukuyizwa la Yeah. igama ubani mama Igama ngulungelo wakagumede ngineminyaka ewu29. oh So Magums. yeah. So okay, mina umuntu betrayiwe not kanye okay kaningi. so Umuntu oyi1 futhi. So ngibone kungcono ukuthi angisazwanga kahle mhlawumbe bazulu ababaleli angazi wena obetrayiwe yeah. umuntu oyi1 Yeah, kaningi yeah kaningi and belokho yenzeka lento but ngothi bengingakholwa olalong ukuthi kungaba nguye like bengilo ngithi out of all people bengamcabangi yena so the time ngifind out ukuthi nguye now it's click back sengiyahlanganisa izinto zonke bese zenza ngiyabo ukuthi okay from ekuqaleni inyoka bekuvele kuyile part bengingayiboni like bengisola amanye abantu yabo so ubani igama lalo muntu lo othi ubetrayed umngane wami omkhulu uzesuliwe wakadladla yazi ukuthi ngizalwa kadladla ish Udladla. yeah okay so uzesuliwe before nje singene estoryin ngifuna ukwazi ubudlelwano bakho nozusuliwe ukuthi nine how long nazana ubungani benu buqale kuphi kanjani mhlawumbe nikhule ndawonye or nihlangana khona nazwana nababangani Oh, okay. Uzesuliwe ngihlangana naye eThekwini, mina ngisuka kaMhlabelingani eKhayithi. So mangihlangana naye eThekwini, bekasafunda isikole by that time mina bese ngizosebenza yabo and mina bengifuna ukungena kule izinto lezi zaba modeling and stuff. Okay, so kuhlangana naye kwami, hlangana naye kwi camp and then cause uyi bubble girl ngazwana naye. Camp ile modeling Yeah, so ngazwana naye we exchange numbers from there we became friends. So now uyazi la ngihlala khona eThekwini nami ngiyazi ekhaya kushuthi it's giving sisters akhandeke endleleni yabo because now I can go visit kubo now uyakwazi ukuze ekhaya kithi waziwa nje njengosisi wami omncane or umngane wami omkhulu yabo so sahlangana kanjalo naye so njalo nje impilo sinithathe yanibeka la eGoli ndawonye yeah thatha yasibeka la eGoli but ke sekuqala ukuba muncwana cause okay awusithathe ke usibeke ukuthi so yini lenza ukuthi kube muncu kuqala phi kwenzakalani okay iqala eThekwini ngoba ngisho eThekwini khona into ayenza but anginakanga ngoba bengekho that interested kuyo yabo so la eGoli ungishaye kakhulu because bengi interested kule yabo so there's something othi moyiluza ungayinaki nje uthi but this time engikuluzile was a big thing ukuthi sengaqala ngifuna ukinvestigate ukuthi why in day 1 yenzeka kabili and then indlela yenzeka ngayo icishe ifane but uyabo nawe uyagcina sowubheka phela kumele uyinuka amakhwapha mawumuntu ukuthi you know so uBetroya kuphi uBetroya umsebenzeni indoda Hi ngoba ngithe umngane obvious boyfriend akukho kunye indoda okay eThekwini ibetrayal yaseThekwini isheshe yabonwa ngumfana ngothini because umfana bacabanga ukuthi mina ngilesi yabo yeah bacanga ukuthi ngijola nalo muntu engithi umngani wami because ubeka jealous phela lezi zinto zobless ube jealous uma ukuthi ngiyahamba ngendodeni like uzoma nathi uyasaba ukulala yedwa umngani wami yeah lo zengayo yeah lesengayo so umuntu wami aqala ngibuza ukuthi are you dating girls I was like what the hell me girls kanjani yabo and then wangibuza ukuthi why pho umngane wakho mawuza kimi abe jealous because sometimes baqala ukuthi athi usabulala yiwane endlini so I cannot leave her ngiye endodeni because usaba ukulala yiwane and mina mangireport talent endodeni ngithi yo umngane wami uyasaba yeah umngane wami uyasaba ukulala yedwa lana you know and umuntu wami uyabuza ukuthi unangaki ngiyasho ukuthi hayi she was 19 by that time wena ekhanda lakho mayithi umngane wakho uyasaba ukulala yedwa ukuthi endodeni kuringa ukuthi uyesaba ngempela Nkosi yami kuringa nje ukuthi because now indlu yami akukhona kubo and
it's like I'm being selfish because ngimsuse ekhaya ngoba ngizomlalisa kwami and then sengiyojoba. Oh sumshiya Uyabo. So to me it's clear kanjalo, but kumfana it's gave ukuthi no. Niyajola ni. And then okay ngaforsa ke lapho ke ngaya endodeni, and then the dam was like, I want you to test this friend of yours. It's either you kiss her or something. Oh. I was like, why would I have to kiss her? What no, mina I feel like she's a lesbian or she's into you or she wants your life or what. Ngangayibona futhi ngaleyo ndlela still even sebanginikeze ama-heater amancane ukuthi yabo. But okay, I went back, I hugged her, I kissed her, she kissed back. So umthetho ubone kanjani ukuthi uyibone kanjani ukuthi niyenzile ke lo ngikhisanile? No, akithi umjida asked me ukuthi ngiyoyenza. And then obvious, ngiyamthemba ukayami ngizobuya ne reply ukuthi okay, lento thi ngiyenze, it turned out to be like this. Yes. Yabo. Njengoba ucabanga. And then wathi uyakufuna. And then I was like, okay, let me just ask her again. My friend, are you into girls? Are you into me? Yes. What? No, mina I'm dating guys. Okay, fine. Ngiyambona vele ujola nabafana. So I feel still man, I don't want to ungenze angazi. I couldn't see. Noma I didn't want to see yena. Noma sekangibonisile, noma sebangalethile abantu ngaye, but mina I was like no. You were turning a blind eye. Yeah, I was like, yeah, I was like, no. But the time again, niqabulana uthi umtesta uchecka yini efike mawubona eqabula ngaphela. Oh no, the time angikissa back I was like, huh? So you are this, and I don't want to judge her, but angifuni ukuthi afune mina. Okay. It's fine, she can't be that thing, but not to me. Mina funa le ashandisi, yabo. Phela. So okay, after By that pleasure. again, yeah. So after local again, and then I asked her, are you a lesbian? Are you into girls or what? I said, no, I'm not. And I was like, oh, okay. Like all. So okay mana before sifike kuleya la eGoli. So ngifuna ukwazi ukuthi leya yaseThekwini iphela kanjani, ubetray kanjani because okay ukhombisela ukuthi umjida wakho sola ukuthi hey lo muntu uyakufuna ngathi ufuna wena in wamtesta naqabulana in so ubetray kanjani mhlawumbe uyahamba efuna indoda yakho. Yeah, indoda yami bekayifuna this. Okay, by that time I'm not going to talk about now. By that time she was nice. Having the body now, yeah, boy, Oh, okay. So, begagqoka in the way of seducing. It's either okay, mina I believe ukuthi mangiza ngihamba ngiyobona indoda yomunye umuntu, I have to wear respectfully, yeah. Yes. No showing curve, no showing, you know, Breast. yeah, cleavage, yeah, because indoda yomuntu ngiyobingela ngiyadlula kuphelele. So yena uzogqoka i-tight. Imomozi la. You see everything showing off. And then my guy will notice and tell me, I don't like how your friend is dressing. Or uzobuza mina ukuthi are you guys selling? And that question concerned me okay, you know what? From now on it's either uma uhamba nami ugqoka kanje or asihambe. Or awuhambi wena because mina ngizohamba because I don't want ukuthi kube nesinye isithombe engazi khona enye impilo engiphilayo behind le engivezayo yabo, because you can't be my friend, you are showing off your body while mina I'm dressing ngenye indlela. It's like mina ngiyazifihla ukuthi kahle kahle ngiyenzani because kuye umfana bese kunanto ukuthi useThekwini uyazirentela yabo uphila kanjani obvious shoot le iyamasha yabo kuthiwa izulu sithi inyoni zohlobo lodwa zingiza ndawonye. So okay, from there wazama ukuba attached to umfana, kwathola ukuthi umfana bekuyindoda. So ukuthi mina bengingabonanga kahle noma bekade ngingakabi that serious. So ezama uyattach umfana uyakutshela yena ukuthi umfana nje will come straight to me asho ukuthi you know what inonsense angizwani nayo or azomphoxa khona endaweni yasigamezwe azobothola indoda yangampela yo neqiniso phela ezinye zithi hawu ngibona ubani. So ilwazi sometimes awuboni ngesikhathi ubona late. So he will tell exactly where to get off yabo. So it came to a point whereby it's either mina I choose the friendship or I choose my man. You see, so like enough I chose my man, but I felt like ngiyambetray or yabo
what. But after choosing my man, she was able to visit la ngikhona khona. Bengamlahlile at all. Okay. But bekade ngihlala nendoda, but ekwazi ukufika. But still lapho ke uzongqokela le nonsense engayifuni every time. Yeah. Yabo, and iyenza i-environment yami ibe awkward. Yes. And then ke the guy ngaba like hayi asibe connect na someone, you see, cause ithi da mhlawumbe ufuna baseduze kwakho or what. We connected yena nomunye, but kulo munye bekakhuluma ngami things I've done before. Obvious mezotshela okay ningabangani nethi so. Yeah. So umngani wami uzotshela umngani wakho Yes. ngami, obvious umngani wakho uzoyidlulisa. Uzoyidlula. Izofika ukuthi hey le ntombo lokuthi hayi mfethu i-right hayi ungitshelile usibani manje. So kahle manje usengena ngomunye umuntu. Yeah, usethatha manje okay ubonile ukuthi okay ayisebenzanga ngale stretch that asizama, but now let's try part 2. Now uya kulo lona vele uweak for yena. So it's like ngifuna nje ukunderstand kahle, it's like bakwe pillow talk bona, Yeah. and then umxoxela ngawe Ngami. ukuthi yazi phela umngani You wami see. wenza 1 2 3 4 5 knowing ukuthi lo uzohamba eyoxoxela. Yamthuma kahle kahle. Yeah, uyamthuma kahle. Uwenza lento okuthiwa tshela someone owazi ukuthi uzoyihambisa le ndaba, you know. So umtshela something I've never disclosed yet to uGuy. And then uGuy get to know it before I could. And the time uGuy esazongi-addressa ngayo, there's nothing I could do or say, cause vele ngimfihlelile all along, and not ukuthi ngimfihlele ngoba ngimfihlela, but ngimfihlele ngoba ngithi when the right time arrives ngizomtshela. But now seyayazi, what am I going to say? Ngizodefenda kanjani? Ngoba sunamanga yonke into eshoyo vele. Now it gets back ukuthi shuthi kahle le relationship from the start eyamanga ayikho, because you couldn't be open to me. Okay. Yebo. So that's what i-betrayal yangale. Ethekwini. But ke naqhubeka nazwana nawe girl. Mina I'm just a person who will forgive but not forget. Okay. Niqhubeke nizwane kodwa nje awukhohliswa wangila, but ngizwenze ngathi ngikhohliwe leyo nto leyo. But I just give you another chance to see ukuthi are you going to be a fool enough to repeat what you did before. Okay. You see. Yeah, and the same. So I gave her a chance. Mind you, I was the one ofike la eGoli first. And then ngamfonela from Durban ukuthi eze. So me doing that was me giving her another chance to say yeah, who right. So I didn't think ukuthi, I think before beka isaseyingane or she was being childish before. Now she's sekhulile man enough ukuthi uzokwazi ukubona wrong or right. Okay. But ke uphindile ke so Waphinda. sesila. Yeah. Cabanga ukuthi lesala eGoli. Ayi kumele sichaze mayisekhona umnikazi. No, Interesting. ngiyafisa ukusizwa naso. Before afike. Afike, yes. Ngiyafisa ukusizwa naso ukuthi Ukuthi okay. kwenzakaleni. Sesisukile ke eThekwini sila eGoli. Hayi ne. And then ngoba usuze decide ke manje ukuthi yazini. Athi ngibize naba amajita bengisiza iBiaza Brothers. Kwenzakaleni ke la eThekwini because usunomunye sekwenye indoda manje. Yeah, la eGoli ke. La eGoli nje lamini. La eGoli bese ngikwenye indoda. And the indoda bengikuyo was like anything can happen in this world. So I need to know your people. Aba around la ngathi mhlambe makhona into eyenzakalayo ngikwazi ukuba reportela. Mhlambe you visit to my house, you felt something, anything can happen kusemhlabeni, you see. Or maybe mhlambe ade sihamba ngemoto, maybe I'm in accident or what, yabo. But nje ufuna ukuba ne-access for ukuthi khona omunye umuntu nje angakwazi ukuthi areporte kuye. Mhlambe ngiyagula, khona into kumele angilethele yona, I cannot go out, lo muntu angahamba ayo pick up. Fine. And I allowed her. Same person, same friend. Like I was like ukhulile bra, ukhulile, you have seen life, usuyayazi nalento before bekangakayazi, you see. Now sekayayazi. So sekunomehluko, yabo. So I allowed her ukuthi babe ne, I mean like bazana. Inkinga yakhe i1, uyastila ispotlight. Even if ungazama ngayo yonke indlela lo muntu wambeka somewhere ufuna leyo environment igcine ngaye. Ithi uzokwata everyone uzobuza ukuthi hey Lulu so menzeni, yabo.
It's either uzoba bubbly too much and everyone is looking at her, but nje i-environment Okay. has to Thanda be. attention. Yeah. So okay fine. First introduction ngimhlanganisile okay nangu Sibaro wakho. Sibaro uyabingelela, Sibaro ke owangale yabo. Uyabingelela uSibari kuyazwana ku right. And then she left. The time she was leaving, ushiya uSibari with something ethi mina naye were not okay. Because indlela ahambe ngayo yenza uSibari ukuthi athi are you guys okay? Okay, and then I was like, oh, let me just. Ikhanda lakho isakhona lento leya ukuthi wena njalo Yeah, ikhona lento but manje sibe sayishaya ngesinye strategy sokuthi it's either it's a spotlight ufuna ukuthi sibe ngayo and mina ngizomalawa ukuthi kulo environment akube ngawe it's fine mina vela ngifuna ukuduma ngifuna ukubukwa nje yabo fine okay I leave kanjalo and then now conversation from baby I love you to what did you do now from yabo ukuthi manje akusesemnani now umuntu wamseka ngibuza ukuthi ngimenzeni yena and I didn't do anything wrong like khanda lami sengiyahlanganisa 1 2 3 ngenzeni yabo and then mengifika endlini ngimbuza what happened athi sorry what suke ngaba nje no it's that time of a month and I was like okay that time of the month but you do not have to show around ukuthi that time of the month. Try to balance your emotions, what. Okay, they bonded. Sibari, nomngani wami. And anginankinga cause angifuni ukuthi ngibe asimbize umngani wakho ebe khona la le ndaba uthi mawuqhubeka nayo naye ngifuna ukuthi ebe khona ebela uzothi moyekhuluma azi ukuthi izinto azenza ini nani but then before simbize ngicela nje ukwazi ukuthi wena njoba usibhalele silana ufuna ukuthi kwenzakaleni egcineni inhloso yakho njoba usibhalele ukuthi umngane wakho ubethrayile le nala ufuna ukuthi kwenzakaleni. Okay, inhloso yami one I just wanted to cut off the friendship but I want her to know ukuthi why am I cutting it off. Okay. Simlanda. Yo. Simlanda, ne? Yeah. And maybe before Simlanda, obviously, there's something that I want to tell my sister. Okay. Pick up from the conversation. Yes. The small things. Yes. Yazi uNasisi wami emhlabeni, there are people that come to your life maybe because they see your light and they want to bafuna ukuthi leli light ushare nabo. Abathandi if bekubona usushare nabanye abantu. Yeah, ngeke. Kunabantu who would not want you to be friends or date because they feel like wena mele uhlezi seduze kwakhe. Kuhleze kunjalo vele hleze ufuna ngingcenge la kaya khona. Ukufuna la eduze kwakhe. Wathi uzongenzani? The thing is no uyakuthanda. But lolu thando lolu wrong. It's very very wrong. Bakhona abantu abakanjalo emhlabeni. I've met amantombazane who would tell me things like that. Uyabo umuntu agcine kugcina sekuba obvious ukuthi man there's something wrong with this person and there is something wrong with your friend. It's either bayibiza ngesilungu bathi i-obsession. That person is obsessed. Ngami. Yes. Obsessed ngempilo yakho or mhlambe the way ongakhona. Bakhona abantu there are people who are obsessed with other people. Umuntu ozothi hey yabona this person unesikhwele ukuthi azezwane nabanye abantu or azebe kwi relationship because ufuna ngathi wena iattention ungayinika yena sonke isikhathi. But it's not like angimniki ngiyamnika so ufuna yonke. Mekufika nje endaweni ngoba usho ukuthi wenzani? Yeah. Ufuna ukugqama. Yeah. Yabo? Ufuna ukugqama. I don't think nayo uyafuna ukuthi wena ugqame udlule yena. Yabo because if mhlawumbe uyagqama udlula yena mhlawumbe uzo attract more people. For an example uzo attract more people. Yabo. So nje manje siwena indawonye mhlawumbe manihamba. Umuntu oshelwayo yini mhlawumbe nje simphumile as girls bamshela yini abafana into kanjalo noma. Okay, nayi inkinga esiba nayo. Uma siphumile mhlambe khona umfana osibizayo noma obiza yena. Uyamphoxa as if yo yini sijwayela kabi yabo. Yeah.
And uthola ukuthi mhlambe nalo mfana loyo ukhulumile nje but usethule already but sekuzwakala yena ukudlula umfana already uthe asikisika sola nasube yakhe yabo useshilo ukuthi ngiyaxolisa guys ini hayi bekungekho that bad but yena uzokhuluma ukudlula yena umfana sometimes ngoze ngithi hayibo zimfethu why because usethule umfana yabo so angazi noma abafana uyabawuthanda noma bathandi noma so uyabona nje obade ayibeka ubafu la njengoba nje ayibeka ubafu la ukuthi mhlawumbe une obsession ngawe wena ekhanda lakho nje njengamanje uhlanganisa lokho esiqeda ukusho nalokho wena ukucabanga ngoba kulokhu kwenzeka do you think ukuthi uthanda wena vele noma uyakumoshela nje into zakho do you think isikhoso yakho like masuhlanganisa lokho kade usixoxela khona lokho esikutshela khona thina manje the way sibona ngakhona do you think ukuthi shuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi ngempela ukuthi uyangithanda No, I don't feel like uyangithanda because ukube uyangithanda umuntu omthanda amfisela into enhle. Number 1. And umuntu omthanda mina personal I believe ukuthi mina umuntu uma ngimthanda ngisho ngathi umfana sesikomunye unyaka manje uyakwazi umuntu uthi mfethu uyaza mfethu hayi. Yabo. It's either elifini kunento kuthiwa accept no reject. So if ever ungumuntu kamele wazi ukuthi uya accept ukuthi uzo rejectwa, uya accept futhi ukuthi uzo acceptwa. So if ever uyangithanda ube nesikhathi sonke to tell me ukuthi uyangithanda or maybe angangitsheli but angibonise nami ngigcine sengiyifila lento akayifilayo no because I believe ukuthi ungamakho umuntu uthi afile the way you feel. Okay yes So if ever akakwazanga udlala wonke lo nto lo uyangimoshela. okay no anginankinga yakuzwa my sister yeah ne already ukuthi simlando usisi and then uqala sikhulume le ndaba Yeah. awazi ukukhuluma before nayo ngiyaqala namhlanje ukuthi umtshele ukuthi kuseye Okay, ngeke ngathi ukuzama ukuthi ngimbonise ukuthi ngiyabona ukuthi kwenzakalani. But into akangitshela yona yena wathi kwamele ukuthi ukwazi ukucontrola indoda yakho. Because mina ngiyiphoqi what you see. Muskond so yena ublame indoda yakhe Yeah. akayibona ukuthi lento Silungise silungise kumele siyilungise la Sorry, but mngani wami. yena uyibone ngazi Uthi ukuthi yena yabo. indoda yakho So I was like, okay, fine. Let him asishiye kanjalo but bengamkhombisanga yonke into but bengim highlighthelile nje ukuthi leto mina nginika isithombe sokuthi shuthi umngane wakho ufuna ukukhombisa ukuthi lamadoda akho awuthandana ayabheda naka mina uyayazi i-background yakho ukuthi usuke ekhaya kanjani do you know the background yeah, I do. She was playing with boys before okay and she believes sometimes ukuthi yabo uyathanda ukutake over money ispace soba ngathi uyindoda. yeah abantu abaningi avela abahlala namajita amathina ahlala amajita agcina ethanda amathekeli Hayi but it into engibukayo ukuthi i-background yakhe la ikanjani because indlela okhula ngayo sometimes iya result ekuthenini mawusumdala uphila kanjani But the problem is uma usunikeze kungona mhlawumbe athi angimnikezanga ithuba lokuthi akhulume ngimnikezele enough yes yabo me kissing ngizama ukuthi ngifuna ukumcheck bekumele ngabe ubhomo lapho yabo ukuthi hey kahle mina ngihlalela ibanyana abanyana yabo ingqondo siqhamuka silanda ngokiss uthi hey wena wena ndothalela phela hayi manje silande asiqhubhe ikhebuli ozikuphenya ishoka awusibhekele it was the right time for her to say I am yes ungibambile yabo manje yena waphika futhi noma sebanjiwe asimbize asondele ucela usimlathi simlanda unganqeni ukukhipha ijacket okay ngazosethu isiyajuluka yeah she's mama nje eceleni kwanobhuti grand wethu sikhona kamera mnguvusi ngwamanqele umusa kade kulandile ngicela usuyamazi kade ngixoxa hayi ukuthi lapha behleba ngicela usondele nje mamuze ngapha ngoba usikushiya emotweni besafuna nje ukuzwa iside lika sisi angazi noma mhlawumbe ubekutshelile ukuthi ngoba nize la nizokwenzani nizokhuluma ngani yini afuna ukisho kuwe igama ubani siswami uzosulewa kadladla uzosiliwa wakadladla nami ke ngisala khona kadladla ngwakithi wena so nje ungawari intombi yakithi nginawe ne yes no uyasitshela usisi la i-friendship yenu ukuthi kudala nizwana from eThekwini
kwaze kwafika la eGoli yabo nje nimnandi and appreciate the way umthanda ngakhona umkhombisa ngakhona uthando nani nani yabo. Ungasho yini mhlawumbe ukuthi nawe ake ngibuze nje ukuthi yini oyithanda ngaye njengomngane wakho? Ngithanda yonke into. Uthanda yonke into ngaye. Yeah, umuntu o-right like uyakhona ukungilalela mangikhuluma. Umngane nje supportive. Like umngane nje afana nosisi wami. Yeah, afana nosisi wami. Nawe ibeka kanjani phela ukuthi kuyafana nokuthi ngosisi manje. Niyaqala as friendship. Ngingathatha ke nje isikhathi esiningi kunento afuna ukuyidlulisa, kunento afuna ukukutshela yona, nathi sesitshelile. Ngicabanga ukuthi ngathi nje over to you sisi. Ngazi musa mhlawumbe kuba. No, over to her. Zi. Ngifuna ukutshela nje ukuthi sengiyakwazi ukuthi uhlobo lomuntu. And all along bengilongihlanganisa 1 2 ngase ngiyabona ukuthi okay it's a right time manje ukuthi ngikwazi ukuthi sengibona ukuthi umuntu kanjani. Yeah. So kahle angifisela okuhle. Kahle labantu engihleze ngibasola all along ukuthi yibona abantu abangixovayo. Gcine ngabona ukuthi wena. No, Imak, yimi ongakufisela okuhle. Yeah. How? Okay, siye la emjolweni. Angeke ngize ngiye emsebenzini nani si right kuleyo ndawo leyo. Okay. Nokugqoka everything. But emjolweni awuthandi ungibona ngijola. Uyangirabhela ngayo yonke indlela. Qala ukungirabhela eThekwini. Uyakhumbula ngithi eThekwini uJali. Ngamkhumbula uMr Jali. Lo uthi wena hayi nje Chomi hayi ngeke ukuthi uyakucontrola nje uyasimosha. Washo kanjani? Imaki bambe lapha manje bokumele vele uzule samakhamera kanjena. Yeah, bekumele cause angithi inkinga yakho i1 mangikhuluma nawe something uhlezi une-answer for leyo nto leyo. And then leyo answer leyo iyogcina ukuthi menza ukuthi mina nawe sigcine sesixabana. And mina idrama ngiyithanda. Mhlambe nawe ya understand. Okay, mahluko gophike phakathi kokuthi sisendlini nalana. Okay, umehluko la ukuthi kunabantu who are very much mature abazokwenza ukuthi wena understand ukuthi why ngize ngala. Why ngikhethe bona. Yabo, they are very much professional kulento yokuthi baxazulule izinto yabo esikanje. Okay. So that Siswami ngicela nje ukuthi usitshele ukuthi njengoba sichazele iside seThekwini, ngicela usibeke kuleya la eGoli ukuthi wenzeni usisi, kwenzakaleni. Okay, la eGoli ugel uzi fike ngampondisa nomuntu wami. Kahle, isizathu ukuthi ngimpondise wazi ukuthi uma kukhona into engase yenzeke kimi, kube lula ukuthi akwazi ukufonela Sibara ukuthi Sibara khona into ekanje, yabo. And Sibara yakhe beka right financially. Ubeka umuntu nje o right emalini uyakwazi ukuthi angincede lapha nalapha yana, yabo. So uma ngimpondisa uSibara lo beka umuntu ohamba yabo nama fika sebenze umsebenzi wa 9 to bani. And then ntambama unestaff akasilandayo. Okay, it started ukuthi mina bekade uyakhumbula mos ngilimala idolo so bese kaSibara wakho. And then wena wahamba noSibara wakho nathi wathi uSibara ke ubhorekile emotweni uyolanda abantu. Okay, but that time she recorded the conversation yabo ukuthi nje awuyangincoma ukuthi I'm just a good woman uSibara. But she didn't record another part lese ngithola ngoSibara. Okay. Uyabo le enhle le akade ngikhuluma yena kuSibara angikhuluma kahle ukuthi ulu mfethu this and this it's a woman to be kept wangilalisa mina because wangisendela ngoWhatsApp. But the other part wayengazi ukuthi recordiwe ngapha. Okay. So into yenzayo la ungikhostile wenze ukuthi umuntu wami agcina ngakholwa ukuthi ingane yakhe number 1. Yimzalo lo. Yeah. Okay. So when so pregnant Yeah, I was pregnant. and then wangakhola umuntu wakho uthi ingane yakhe. Yeah, okay, iqale kanje ukuthi okay, I was pregnant and then I test like ngifike ngatesta ukuthi ngatesta ngepregnant oqala. I think nginyenza I5. And then 3 of them athi pregnant, the other one athi invalid. Okay, ngamsendela wasethi guy, no, we only did it once and besi intshontsha cause hleze khona. Endlini usembhedeni sintshontsha ekhona ulele ebusuku, yabo. So umfana was like, khathi esincane kangaka so pregnant.
Okay, I was like nami futhi nje ekhanda lami angaze ngibe nayo into ukuthi ngingaba pregnant because ngike ngaba ne-ectopic pregnancy nga-operate kuthiwa ama-chance okuba nomntwana mancane yabo. So I was confused nge-test mayithi pregnant. Okay fine. Umfana uhleze khona-ke yonke sonke istory uyasazi. Okay umfana afika alande mina alande yena athi sembenziseke kuseclinic eHillbrow. Masifike eHillbrow. Okay, eHillbrow ngingafuni ukuthi umfana angene because there's something akayazi umfana angayazi. Yabo. You know, ikhona izinto lapha ezi personal ukuthi okay, then ngihambe asale naye athathale nabe emotweni ngiyo test. Manje ngitest abafike bathi sikunikeza umhla ka-9 May. Ubuzo qala eclinic. Abanganginikeza next like as a proof. Ngibuyele khona ngifike ngisho ukuthi kuthiwa ngibuye mhla ka-9 May ngizoqala eclinic. Umfana angakholwa. Athi mfana sami sokwenza iscan what and mina I feel like I'm not the father uyabo yonke leyo nto leyo and kubuye ke ukuthi wayecabanga so uyithatha phe into yonke le nto not the leyo. father. Okay fine ngizame manje ukukhuluma naye and into ibisibhola ke kule relationship ube umaster of it relationship yini yethu kangangokuthi mina sizoba nengxabano mina yena uzokwazi ukuyiresolve yena ikahle bese ngathi uyi-therapist ulungisela inkinga zethu yabo because bengifile ngazi ukuthi umfana kangizwa mina but makhuluma yena uyamuzwa and then ngambuza mina umfana ukuthi imange our relationship is based kuzi or maybe siyajola mina nawe because it doesn't make sense to me ukuthi uma ngifuna ukusho something kwamele ishiwe uzi like ama cravings bengithandisa amadanone angeke ngiwathole trust me I swear to God ngeke ngiwathole but uma uziyakhuluma lo uzofika ambrasela athi hayi yabona nje wena why ungamthengela ulungela amadanone yabo and then Ukhulumela wena Moso. bukhulumela mina Yes. so why were you in between mina nomuntu wami Ngoba usho manixabene ngixazulula. Angisho nawe uyakwenza lokho mangabe ngixabene nomuntu wami. Ungenaphi wena sisi kahle kahle? Like ngimasa njengosisi wami. Okay. So if axabene nomuntu wakhe ukhala kimi. Ngicela ukukubuza ke sena sami. Okay. Yena uma wena uku relationship yena uyaxambukela yini? Mangikhala kuye uyaresolve naye. Onaye ukunika the Yes. same energy omnika yona. Okay ngicela uzwe la. Uyaxabana nomuntu wakhe uyabuya uzokhala kimi. Yeah. Mina ngenze njani ngithule ngimbuke. okay ngifuna ukubalansisa la wena mokhala ngomuntu wakho ukhala kimi right and then mokhala kimi mina ngikhuluma nawe never ever ungizwe ngambe ngiyokhuluma nomuntu wakho Lo wena ukwazi ukukhuluma. angithi mina kukhona indaba engazitshela mina ukuthi angize Mina ngiyakwazi ukukhuluma. nomuntu wakhe yabo Like gola zake ngizodlala yafethu. Like if Okay, noqhubeka so. if ezisa usisama ubhlungu kumele ngenze njani ngithule. Yeah. No ngithule kumele ngimconfront ngimtshela ukuthi into yenzayo i-wrong kumele wenze 1 no 2 no 3 khona azoba right. No, that's none of your business. Okay. imake Wawungekho beshelana labantu. Angakhali kimi ke. No, listen. You are a friend. And when you are a friend, if umngane wakho uzokhala kuwe, akusho ukuthi uyakuthuma ukuthi wena uhambe uyokhuluma nendoda. Uma ngikutshela as umngane ukuthi nginenkinga kanje, wena into omulenze is to comfort me and give me an advice. Ku right ukuthi wena ube yi-therapist yami but awukwazi ukuba yi-therapist ye-relationship yami nomuntu wami ukuthi wena manje uzohamba uyokhuluma nomuntu wami ujampe mina. awuthi nje ngikhona lapha engifuna ukukukhumbuza khona yabona la oqale khona ukungi-highlightela ukuthi wena umuntu kanjani uyakhumbula siyemaboneni udakiwe and then I asked you ukuthi usibalo wakho ukhulumani ngabe uyakushela or something wathi no akakusheli but uma engakushela you would sleep with him ukuthi azokondla ingane yami uyakhumbula ngenkathi kunaleyo nkinga leyo nto leyo uyakhumbula Yes. wakade ukushiswa yini lokho Ngangidakiwe. Wawudakiwe? Yes. akusiwena ohlezi uthi umuntu makadakiwe ukhipha i-real person yakhe Mina? No. Cha ngiyabuza akusiwena yena ohlezi esho njalo ukuthi umuntu odakiwe kamele ngimkholwe beze ubuyena yeah washo njalo nathi kena into ohlezi uyicabanga and lokho kwangenza ukuthi ngiyibuze ukuthi uma uthi wena because besimina naye besinengxabano ebezivele zikhona sibanga umntwana and wena ngifind out ukuthi wena omenza ukuthi akholwe ukuthi kahle ingane akuyona yakhe kahle the guy was into me the guy was loving me ne problem was izindaba azizwayo engakaze Bongamele kwanawe mosungishoyeze nomuntu wakho. Wena wayongishoyeze nomuntu wakho. Ushile ekuqaleni, sorry Vusi, ushile ekuqaleni lo sisi lo.
wathi wakujwayeza nomuntu wakhe so that if kwenzeka aba nenkinga mhlawumbe noma egula akwazi ukuthi afonele wena. No, angisho masakabona ukuthi izinto zikanjani bomele amtshele umuntu wakho ukuthi no manje soku-right. Do you think you have a problem? Do you think you have a mental problem mhlawumbe? Cha. I mean, I think you do have a mental problem and you need help. Yabo wena ntombi yami usisi la uyasitshela ukuthi lento lena ayiqali la eGoli. eThekwini same thing. Yeah. Umuntu wakhe waze wamtshela ukuthi ufila ngathi wena nalo naye niyathandana. Wamthuma ukuthi nikhisane ukuthi azame ukukiss and then wamkiss. So kwaba nalonto le. So manje the reason asibhalele ukuthi lento iyaqhubeka nala eGoli same thing uyangena endabeni zakhe. And I understand ukuthi manje utheni isisu kwenzakaleni waphunyelwa isisu No, as per man, we had to terminate. was terminate. And then she was advising me ukuthi Chomi Terminate. amashankura wavuka terminate. Ngabona ukuthi mangizwa yenza naye izongigaxeza bezobile move. Ngathi ngcono ngitshela umnikazi wengane. And umnikazi wengane uzongitshela late ukuthi we terminate because bekacabanga ukuthi akuyona yakhe. Why becabanga kuyona yakhe Ingoba kade athola information ngabo. so wena wakusho lokho ukujida wakho ukuthi lo uthwele ingane ngase yakhe. Angikhumbuli. Awukhumbula ukusho lokho? Yes. Awukhumbuli noma mhlawumbe awufuna ukuvuma? Angikhumbuli nje. So wena izizathu sokuthi umngane wakho eterminate isisu wazi ukuthi yini izizathu salokho. Ngazi ukuthi like ufana yaspikisis. So Bongazi ngake i-termination ngayenza nayo bongazi. bengakwazi vele lokho. But sengisiza wake wayikhuluma naleyo ndaba leyo yokuterminate. Yes. Awukhumbula ngalenkathi seqala ukuba nice after i-drama uzuthi wena yana why sengathi seni nice noSibari. Ngaleso sikhathi senza khona i-termination. Because ingaleso sikhathi after termination siyenzile waqala ukuba open to me wangitshela ngawo. Kanganga ukuthi njengani manje ufuna ukubuya back to me. Manje nelanga liyashisa. Siyabona ukuthi inkinga nguwe. Ngicela ukubuza Fred ne Mandla. Okay. Do you think labantu athandana nendaba eThekwini nalo thandana naye do you think bayamdeserve yini amadoda akhe do you think ukuthi bamdeserve umngane wakho? Bayamdeserve. Oh akekho wabona ngathi imngane ngeke yazi laphana nje No, ngangekho beshelana. Angazi ukuthi yini kodwa khona endabeni zabo. Ngikhona cause nguye ongifakayo njengoba ngisho ukuthi nguye ongifakayo endabeni zabo. Uyakufaka. Ngifaka nje Uyakuthuma ukuthi uyokhuluma. Ngixoxela kuphela and mangixoxela mina soke ngifuna just a friendly advice Okay. from you. Awumthuma ukuthi ahambe yo. Wena awu okay. Wena awukhulumi nabantu bami if mhlawumbe khona into eyenzekile wena uyokhuluma nabo. No. Awuyi? No. Lu. Khona nowawo kuzo. No way. Yes. Like if ngixabane nomuntu wami mhlawumbe sixabane aze yabo size siblockane uyakhona ukukhuluma naye amtshela ukuthi no bakhuluma lento abayikhulumayo then mfana sakayabuya useyangi-unblock uyangitshela ukuthi ukhulumile no Yes, yabona Nawo lokho bokwazi bukuziswa yini ngenxa yokuthi ngoba like siyakhulumelana phela ukushuthi. imali ke ngifuna ukukubalansisa lapho. Lapho ke ngingene kuleyo relationship ngoba bokade ungayanga kuma period and ublockiwe manje. Ublockwa umuntu lo muntu esikhuluma ngaye futhi kuphi? Angathi use-US. Wafika la South Africa nayenza into eniyenzayo wakhala ngokuthi wena hlezi ufuna ukuncenga. You are very much childish. What. Ukblocka ubuye uzongikhalela mina. And when you were like, hayi akekho ugogo maziyo singamhamba abuye lo mfana. So mina I was trying to help you lapho. And ayikho into engayisho wrong. The only thing engayisho I said, please try to understand she's just a 2K, a child. Umuntu ojula naye una 33. Uyabona? And unblockwa ukubabonga nje khona ukuthi ukunblockile. Why should I? You had to, because I was the one who helped you ukuthi i-relationship yakho ibe right. And azange ngimtshele ezinye izinto ngawe ozenzayo. I was like, please, for now until the baby makuthi pregnant njengamanje ifika. And umfana was like, uyakuthanda inkinga ukuthi la azithi mzala. So wena ngoba zamakhamera ucabanga ukuthi kuyenzakala kanjani ke? No. Yazi siswami ne. Inkinga yakho iyi-one, you don't want to listen. No, phela Ngivele kukanje. No, ngimamele manje wena uyakhuluma like ukhuluma indaba la phambi kwabantu abantu bathini? Cha ngithi nje wena duthi wena nami ngiyangena endabeni zakho. Okay manje ngoba bengithi angilungise lapho ukuthi the only way ngingenile boblockiwe. Okay, fine. Then ama-period idololo awekho. Okay, fine. Ukuthi upregnant ingane ya overseas mntaka baba. Okay fine ke ngoba usukhulumile ke washo ufuna ukuthi kuyenzakaleni? Oh wena ufuna isixazululo.
Ngifuna sixazulule isilanga ngifuna ukuhamba. Oh, wena awuboni ukuthi like there's no sorry in everything you did? Into bengiyenza iphuma enhlizweni. Yes. Yazi seswami ne sometimes as people sinokwenza izinto not knowing ukuthi is wrong because mhlambe indlela esuke sikhule ngayo or indlela esuke sikhuliswe ngayo. Number 1. Yangizwa? Okay. Sometimes sinokwenza izinto singaqondile but because indlela esikhule ngayo siyitshela ukuthi right. But let me tell you something. Uma umuntu akutshela ukuthi you did 1 and 2 and 3 and 4 and I didn't like it, listen to that person because ukutshela uthini ukuthi ushintshe i-character yakho and uyakuthanda. Because this lady here ngabe wenze into simple, ngabe ukublock inumber yakho wakudelete empilweni yakhe Wakushiya eThekwini. wakushiya, but she gave you a second chance here in Joburg because uyakuthanda, not ukuthi nawe mhlambe ubad kuyo yonke into. There's no person emhlabeni ongathi ubad 100%. There's no such. So the little good that you do in her life uzama ukufocus kuyona kakhulu wayeka le bad oyenzayo. And manje ngoba esekutshela kanje ukuthi akawuthandanga u1 no2 no3 no4 wena you need to do lento bayibiza in self introspection. Zibuke wena ngaphakathi ukuthi ingabe you are a good friend now or mhlawumbe wena ekhanda lakho ungacabanga ukuthi I am a good friend but umngane engakuboni lokho yena njengoba engakuboni yena akaboni ukuthi you've been a good friend to her but wena ekhanda lakho ucabanga ukuthi you've been a good friend. And if you want a good friendship you need to be able to listen. Umuntu mayekutshela ukuthi u1 no2 no3 anguthandi because that person surely iyamhlupha leyo nto leyo ngaphakathi. You are not a good friend if you are not willing to listen. If you're going to make mistakes, it's not like we're going to be here the whole day. Camera, this thing is nothing. It's just being documented. And now, she's not trying to fight you. She's trying to fix your character because you are still very young and life is very long. And if uzophila kanje uzoba nabanye abangane, you still gonna do the same thing if you don't want to heal from this and if you don't want to heal from the past. And whatever that happened in your past is definitely affecting you now. I'm not saying ukuthi kunjalo, but when sit down with yourself ucabanga ukuthi yini leyenzeka in the past that is now affecting your present and that is gonna also affect your future because it is gonna affect you one way or another. It's either uzogcina uyi-one elifini or you'll die young, uzoba ne-depression gcina usuyibulala because you just didn't want nje dezokwenzeka. awufuni ukulalela. You need to listen. Uzothenga imfene nje. Uyabo? Listen to your friend. Listen to your friend. She came here for help kuthina simsize. That's initiative asipalelwanga wena lathina sipalelwe uyena because she's a good person. Are you a bad person? No, because you didn't know that what you were doing was wrong. I don't think you were aware. I genuinely don't think you were aware that you were doing something wrong empilweni yakhe. But now she's telling you, you need to be aware that you've been doing izinto wrong empilweni yakhe and you need to fix that. If you can't fix that, then you're going to have a problem with your relationships, with your future friends, with wherever la uzobusebenza khona, you're going to have a big problem. Sit down and fix your attitude and fix your problem. There are therapists, kunama counseling amahala atholakala ema-clinic. Find what the problem is and then work on that. Trust me, you're going to be an amazing human being because I believe ukuthi akekho umuntu omubi emhlabeni. Everyone is a good person. You just need to focus on the problem that is making you a bad person. So ngicela ukubuza nje la Madlala wena njengoba umbuza umngane wakho ukuthi yena ke so ufuna kwenzakaleni. Kube bekuthiwa angisho ukuthi lento lena uyenzile bese ngekho but sesitshela story nawe uyaphika njalo uphika ngayo. Kube bekuthiwa I around lento uye owenza same thing or uyena accusayo right okay wena bungafuna ukuthi kwenzakaleni kuthiwa bekuwena indoda yakho ithi lengane oyimitha akusiye yami uzwe ngaye iqamba manga kuthiwa bekuwena ke umnikazi wendawo wena bungafuna ukuthi kwenzakaleni njengamanje. Ngiyafuna ukuthi sihlale phansi sikhulume njengabantu abaphilile emakhanda. Njoba Okay, after kukhulunyiwe bese kuzokwenzakalani? Bese ngiyalungisa lapha engibona ukuthi Okay, ake sithathe nje ukuthi njengamanje sesikhulumile. Uzokucabanga ukuthi uzoqala ngephi ukulungisa? 1, I lost a child. Ukukhumbule lokho ke.
I lost a child. Okay, fine. Umfana is coming back manje. Uyabona ukuthi kahle kahle bekuwena inkinga. Simbuyisa kanjani lo mntwana engimlahlekele because njengamanje mina naye masikhuluma siyazisola both of us ukuthi why did we have to terminate. And uphakathi vawe. No, kanti vele nina wayena seminate. Because kube ngabe uyekelele ngisho ingane yakho la. Benginayo imali yokondla. Lu. Benginayo Sizozama la eGoli. Sizozama ufitwa yimi. Okugcoba yimi. Ipet under you mawufaka ipet yimi. Uyakhumbula lokho bese ngapha ngiziba nomntwana ophikiwe. Ene uyakhumbula ukuthi wathini umfana? Owangaphandle Uganda. They are izinto ama ritual wethu nawa ngala wafana. Lengane bengizoyihambisa kanjani ingane mase ngiba nongane nomgqinqinqi bothi ngizoyenzani mina. Ingane nomgqinqinqi ngizoyenzani. Angazi. Seyivuke ifuna into zakubo umfana wathi umntana akena wakhe. Okay manje ngenze njani ke ngiyibuyisa ingane? Angazi unemagic mhlawumbe. No ngiyabuza phela ngoba manje ngiyazama nami ukuthi ngiyehle ngikhulume kahle usu. No. No. If bowuzama ngaba usebenzisa le tone lo uyisebenzisayo manje, you are not trying and you are not even willing to try because the tone that you are using is disrespectful. If you are in the wrong here, naye akusho ukuthi mhlawumbe right, but you are in the wrong and you need to calm down, uzehlise. Contact ukuzehlisa empilweni. Uluzi percent mayehla lona. Uluzi You are not imagi. losing anything. Trust me, you are not losing anything ngokuzehlisa ulalela umunye umuntu and ushintshe your ways. You are not losing anything. So You are arrogant. I think enye into la whatever ayishilo usisi la ngisho iqiniso kunye kunyama ngeke kube amanga konke egcineni kumele sibe nesixazululo sibe nesiphetho salendaba le ukuthi njoba la akazange la mhlawumbe ukuzokuexpose ukuthi wena wenza 1 2 3 3 4 5 but bezokutshela into afuna ukuthi uyazi ukuthi kudala umgila from kudala kanje and now sekufike egcineni ukuthi sefuna ukukutshela and ufuna nathi sibe khona ukuthi nathi sikutshele lesikutshela khona njengoba kutshela nje ubafu uyangisingisini. So nje manje sizohamba ke thina la sihlukane. So ngifuna ukwazi ukuthi isifiso sakho or mhlawumbe into ofuna yenzakala njengamanje. Sokukhuluma kancane okay. And I think ngcono umuntu like ahamba indlela yakhe ne. Then mina ngizozenzela i-self introspection because manje nje lakhuluma ngayo ayisekho into yabo esingayenza ukuthi because uyasho ngeke second esingayenza ukuthi kubuye ingane. And ngeke kuze kube lula ukuthi aphinde futhi angiphathe ngalendlela le ebengiphathe ngayo ngithi. So umuntu akahamba indlela yakhe Akushongo lokho yamkhulumela umfaka amagama emlonyeni. No. Sorry. It's just that angeke ngikwazi ukuya kuqamba amanga because I was here all along. She didn't say ukuthi ungeke saxolela or anything like that. You didn't. Angisho kanjalo. No, angisho kanjalo. Ngeke kuze kube lula. How do you know? Angeke kuze kube lula How do vele. you know? Uyamcabangela ngithi. Angimcabangeli. Did you say I'm sorry sonke lesikhathi? Meka lokho ekhuluma ngeke waxolisa mhlawumbe wazehlisa kuyena wathi ngiyaxolisa. No. Because ngeke kuthiwa mhlawumbe yonke into esho yena amanga kusukela eThekwini. No, uyalazi iqiniso wevusi. Uyalazi iqiniso and that's why she's quiet. Akamphikisi mayekhuluma. So kusho ukuthi usisilento layikhulumayo yonke iyiqiniso. Isisinto emhlula yi1. Yilento yokuzehlisa ebese uthi ngani wami I was not aware. Ngiyaxolisa. Ngani wami mina I thought I was doing mhlambe into right mhlambe I was trying to protect you because kwezinye izinto engiyibukayo mina la wena sesiwami kokunye mangibuka she was trying to be protective. Yeah. Muyibheka even yena ukuba protective wakhe bekuqhamuka ngendlela wrong but she was also trying to protect you kwezinye izinto. But inkinga ungumprotector bekuphinde kungikhoste. Exactly, phinde kukukhosta. Yikho ngithi mina wena the only thing you can do right now if you value this friendship, if you value lento akakwenzela yona wakususa le eThekwini wakuletha la, if you value lento akakwenzela yona eseThekwini wakuthatha wazohlala naye, then kuzomela uzehlise uxolise. Ayikho into that is going to be taken away from you for saying I'm sorry, I've done you wrong and I will try and fix myself. If friendship iqhubeke, yes, things might not be the same. You guys will work on what? On your friendship. Fana nama relationships. Ama relationships angithi uyanika ama second chances. Njengoba nginikeza Naye ngoba enika umuntu second chance. Second chance. Engenze kanje kubhlungu Exactly. but Uyamnika second ngimnika chance. second chance. So yini engamenza ukuthi engakuniki wena second chance. But inkinga idependa kuphi? Kumnikazi wendaba ukuthi uyazehlisa noma ephakamisa. Wena ke ula phezulu.
awufuni ukuya la phansi. If ufuna ukuba la phezulu abantu abaphezulu bawa kabuhlungu phansi. Nozake uyehle emthini wena shuthi uzohlala khona. You always Zake uyehle emthini. uzoweza ke uhle kahle. Angidle Is it ngingahleki funny? phela seningibiza ngabo Zakiwe engingabazi. But is it funny? No, ngihle ukuthi ningibiza ngabo Zakiwe engingabazi. Is it funny though? No, igama This lami situation, No. is it serious? Yes. What do you think about it? What do you want to do about it? What do you want to do about your life in general? Do you want to have people in your life or not? Yes, I do. Do you want to have her in your life? Yes. Then you need to fix things. Fix your attitude. Uzilethe uyibekela phansi. Because if you love her, you'll do that. If you don't, you'll continue being like the person that you are right now. And if she continues with this attitude, my sister, you've seen she usokubetray too. Angeke nje Ngashiya ngilokhu phansi. ngigcine sengilahlekelwa ubumina because ugcine songenza ngingasazi noma mhlawumbe I'm the problem or what. So it's either uma ukuthi awufuni ukulungisa lento esengikutshele ngayo kaningi because like ukuza kwami la hayi ngoba mina benginayo yonke indlela yokwenza if ngiyakuzonda mina ngibengakufakela ushef ngiyapheka lapha endlini every day faka i-retext laphana udle good night ngihambele or there was a lot I could do if ever bekade ngumuntu wrong but ngikulethe la cause ngifuna ukuthi mhlasimpe uma ngikhuluma la uzoyirizina kahle uyicabangisisa ukuthi okay kahle kahle ngimlimaze kangaka uLulu okay ngishintsha la nala cause seriously if ever bengumuntu omubi bengakufakela ushef mina like slow poison something bese ngiyahamba ngiyohlalela endodeni kube ngathi uyenze uyi1 leyo nto leyo. So sesizophetha nje sesizovala. Yonke lento eshiwo la owakhuzwa ngayo uyayivuma noma uyayiphika. Okunye ngiyakuvuma, okunye ngiyakuphika because okunye ngempela ngikwazi. Ikuphi okuvumayo? Hawu manje sengiqale phansi ngisho. Okay, no it's fine. Ubunye uyakuvuma ne? Yes. Ubunye uyakuphika. Yes. Lokho okuvumayo uyasola yini ngakho? Yeah, ngiyayisola ngakho. So mhlawumbe imapha amazwi ongawadlulisa uwabhekise kuyo umnganakho. Shiya ukuthi ulethe amakhamera into ebengayikhuluma endlini nani kushiya eceleni lokho. Khuluma nje naye manje as if thina sikho yini obungayisho kuyena nje manje since uthi okunye uyakuvuma. La engakusho njengamanje ukuthi like Lulu ngiyaxolisa lokho engikuvumayo ukuthi ngikwenzile. Ngiyaxolisa but then bekade angikwenzanga mhlawumbe ukuthi kanjani yabo benginambe ngiba usisi. So ufisa kusekuxolele or kukuyena or ufisa relationship niqhubeke No, ngifisa ukuthi relationship iqhubeke but then sekuyeke ukuthi uyenza kanjani. sesilungile. Okay. Bese ngisithathile kodwa isinqumo esithi ngizokuxolela but I'm not going to be close to you like before because angazi ukuthi this time uzokwenzani because abangisho we are still in spotlight everything is about you angazi siyashelana emgwaqeni abafana bakhuluma and then sebathule sekukhuluma wena like everything wena ufuna ukuthi ibe idrama mina ngizwani nedrama ithi mhlambe ubhala ama movie yabo because you have that talent of ukwenza izinto zibe ihaba so mina ngeke ngikwazi but I'm not saying angikuxoleli ngiyakuxolela but uzoba lapha ngibe lapha yana hello how are you how did you sleep iphelela lapha you see. Okay. Yeah, ne. No ngicabanga angazi mhlawumbe ufuna uhakana ufuna And in your head ne ube nakho ukuthi awukumgqomo ukulahla umuntu yazithanda sakho and also mina looking at your journey it has to happen this way for us ukuthi nihlangane nathi mhlawumbe egcini kosuku. There is probably something big uNkulunkulu ade ufuna ukunihlanganisela yona. Cabange ngayo and ukhumbule ukuthi umgqomo ukulahla umuntu awukho and ushilo wathi ingane le she still a child. Yangibona ukhulile wena umdala kunaye. Yabo mnike angisho mnike chance but ucabange ngayo ukuthi akumgqomo ukulahla umuntu and the fact ukuthi usuke naye lo muntu lethe kunomletha la eGoli there is something back enkulu uNkulunkulu akanihlanganisele yona engeke siyazi thina ngehlo lenyama mhlawumbe ngehlo kodwa likamoya nenhlelo kaNkulunkulu uyazi ukuthi uhleleni ngani. So ngicela ukuthi inhliziyo yakho nawe as much as ibhlungu but uzama ukuyithobisa uzama ukuhlisa ingqondo ukuzama ukukhuluma naye usitshela ukuthi this is for the last time yangibamba but ningakhohlwa futhi ukuthandazelana. Pray for your friend umthandazele umngane if uyamthanda because I believe uyamthanda umthandazele yes unganqeni ukumthandazela because clearly there's something big uNkulunkulu akayifakile kunini yangibamba. Pray for your friend nawe pray with your friend pray for your friend pray for yourself find help seek help you'll get help
mahala. Counseling is free in South Africa. Ne? Yeah. No, sizovala bafethu nathi ngenxa yokuthi lokho asikisi awunayo tissue mngani wakhe. Woza la. Sonde. Peace yes. Yabona izinto zenzile. Mngani wakho. Nayo tissue. Nice mama yes. Asikisi. Askis. Peace. Asikisi. No, asi Angazi manje nizohamba ngokuhlukana or nizobuyela emuva ndawonye. Sobuyela emva ndawonye. okay. Nizobuyela ndawonye emuva. Yeah. Askis yes. Cela nisilinde lapha emontweni. Cela nisilinde Nibe lapha. Yeah. Yeah. Yeah no. Asiyikhandi ziyenzeka. Ayinjalo nje bafethu. Yeah no. Njoba nje yaqala eThekwini sasingekho. Asiyikhandi. Yeah. Zaqala eThekwini zazafika la eGoli. Kodwa ke sesikhona nathi siyenzeka nathi sikhona sizozama ukuthi lapho nalapho asibobani asilutho kodwa nje ukudlulisa lawo mazi nawe uthi sibelieve ukuthi uNkulunkulu usiphile wona lawo mandla uzidlulisa imessage singangayidlulisa kubona kuphela nawe lapha ekhaya une same problem eyenzeka la kuzoba nawe uthuli kodwa uyazi ukuthi kunomngani wakho ombetrayayo omngena ngemuva ngaba akusina basi umjolo kuphela wamxoshisa emsebenzini Yeah. wamkhuluma kabe ekhaya kini wakuningi nikwenzayo nikhulumana kabi nenza in like wozobhodla impilo iqhubeke or whatever. Never for and also there's something that I would like to teach people ukuthi by ends. Guys, pray for your surroundings. Pray whenever you pray. Mokuqa ngedolo thandaza uwede etoilet or uwede ekameleni uzokhuluma noNkulunkulu wakho. Pray for the people that are around you. There are a lot of things people that are going through. There are a lot of traumas that people are going through. There are things abantu abadlula kuzona ezenzeka basebancane that they are failing to cope in life because of those things. There are a lot of demons that are happening emhlabeni. Pray for your friends. Mina ngiyakuthandazisa ngaso sonke isikhathi and ngiyathandazisa iCrew. I'm praying ngiyathandazisa because I know where we come from. And I know how hard it ukuthi sifike la. Yes and Ngiyangibamba. yebo nje edalapho yonke into enhle uNkulunkulu ayicreateayo especially lento le uma izoba nama good outcomes usathana uzongena Uzohleza khona usathaya. so ingakho kubalekile ukuthandazelana Yes. mawuthandaza uyambala usibanibani uyambala umuntu osebenza naye uyayibala i-team uyambala ugogo wakhe ekhaya uyambala usibanibani uyambala umfana omdlula emgwaqweni lapha nongenayo indawo yokuhlala Yes. ukuthi naye ebe grand uNkulunkulu abe naye amqinise yamupha isibindi ngelinye ilanga impilo izoqhubeka injalo nje Singodokotela. bempilo bothando be-life dokotela bayenkinta Siyaza Jove asikhathi zenzeka bafowethu Kulungile. kulungile take us home.